Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha layikhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe-e senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment, sithi uma sibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho, ebese ividiyo uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile, angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok usifolowe, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obe naso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokhu osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaze. Osibhalelile uthi mina-ke nginokuphupha inkosi. Okay, asinga-mention-i ukuthi iyiphi inkosi, kodwa nje umuntu osesikhundleni esiphezulu, inkosi, hlampe u-president yabo, umuntu nje okulezo y'khundla lezi zokuba inkosi. Uyabuza ukuthi iphupho lelo libika ukuthini. Lelo phupho lisuke libika ukuphakanyiswa ngokwezinga lempilo. Ngelinye ilanga uyoba mkhulu kubantu, okusho ukuthi nalaba abakubukela phansi ngelinye ilanga bayokubukela phezulu, uyoba mkhulu uma kuwukuthi uphupha inkosi okanye-ke umuntu omkhulu nje ophezulu oney'khundla. Lelo phupho lihle kakhulu. Uma unombuzo uyabuza kwi-comment, ngizokwenzela ividiyo ngiyifake lapha ku-YouTube, ebese uya-subscribe ukuze izosheshe ingene efonini yakho i-notification yevidiyo. Kanti uyakwazi ukusi-inbox-a ucele inombolo ka-WhatsApp, la esokuchazela khona njalo ekuseni ozobe ukubuzile njalo ekuseni umbuzo ozobe unawo. Nisale kahle.